Ngenkondlo asibaloye. Selokhu wangishiya kulomhlaba izinto kazihambi kahle. Angisho ukuthi ngenkathi usekhona bekonke bokuhamba kahle. Kodwa benginaye umuntu ongikhomba indlela kuze ngenze kahle. Impilo manje ayisafani ngaphandle kwakho baba. Isishintshile isiqala ukubaba baba. Izinyembezi engizikhala imihla ngemihla sesiphenduke ukudla kwemihla ngemihla. Imihla ngemihla imihla ngemihla mina sengaqoma ukuhlupheka ngashada nakho. Sekuze kwangitholela ngisho umntwana ogama lakhe uNonyembezi. Inkinga uyangihlupha ngikhala njalo. Mina bengifisa ukuzitholela uNonjabulo kuphi khona. Ukuhlupheka kungimi emahlombe bekuyisifiso sami ukuthi ngelinye ilanga ujabule ngami. Bekuyisifiso sami ukuthi ngelinye ilanga ube ngumkhulu ngami. Manje konke lokhu sekwashabalala njengamazolo ebona ilanga. Ubuyisibani sami manje ngidwanguza ebumnyameni. Ubuyinkombandlela kimi manje ngidukile wena ukotukile waya kwelamathongo. Ngiyaye ngifikelwe yisifuthefuthe nonyembezi njalo uma ezinye izingane zikhuluma ngobaba bazo. Mina ngiyothi baba kusabele bani baba. Sengifana nechwane lenyoka ngiyazilawula uma ngiphazama ngiyazikhuza. Izifundiso zobudoda nazo ngiyazifundisa. Kangigxeki baba ngokungishiya kepha ngigxeka ukufa ngokukuthatha. Ngifanele ukukubonga ngokungiletha kulo mhlaba nakuba kunzima baba ngiyabonga. Ngicela lapho ulele khona ulale ngokuthula ngiyohlezi ngikukhumbula. Ngicela ube yidlozi elihle njengesibani ebumnyameni ungikhanyisele ukuze nami ngiphumelele. Igama uMlungisi uMluda Poet.